Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu kanye nothando nesithembu siyaxoxa futhi guys. Bengithanda leni ukuthi ake siyithathe kwi-level yokuba osisi abadala, kwi-level yomama, kwi-level yogogo futhi. Masazama nje ukusondela kweqiniso sithi kwara to 10 to kweqiniso noma ushaye ku-o'clock akunalutho. Lapha-ke guys sikhuluma ngovuyokazi makamhluphekazi ngoba le ifaka umntwana. Kodwa-ke sizophuma kuvuyo ngize kini ngoba ngize kini bodadewethu. Mina ngiyathanda ukuthi mayivela into lena esidila nathi singasabi ukukhuluma iqiniso, singasabi futhi ukwenza izinto kahle. Right, nangu ugogo wengane niyamazi ugogo wabantwana uMayeni. uMayeni uMakaSibindi, uSibindi kilo owubaba wengane kaVulo. Kule minyaka bakuyona abantwana labo bobabili abasafuna amathuba empilweni. Omunye uqede e-university, omunye odlala ibhola, ufuna nomsebenzi egoli. Kuvela-ke indaba noma singabekelanga yona ku-TV. Kuvela ukuthi-ke umntwana akathi-ke kugogo ngoba uzokwazi ukubhekeka kugogo. Ukuze laba ababili-ke bebe bezama ikusasa befune abakufunayo. Kwenzeka kanjani? Kwenzeke nini lokho? Ngesikhathi bese khona ndawonye noma singesisho ukuthi ubudlelwane babo bekunjani. Kodwa ngesikhathi kwenziwa lesi sinqumo bekuyi-best decision for umntwana. Bengicela, yabo, uma usuyibeka-ke manje ngithi manje sesinenye i-TV show eney'ngane zesithembu. Lena-ke sifaka uSibindi, uSibindi evela ukuthi-ke uma ukhona lapha kwi-meeting ngesimo sokuthi umntwana omunye uhlala naye. Siyamuzwa, kuyafika kubama-ke, ayaphela i-meeting, kuyavela ukuthi iy'ngane zikwenye i-phase yothando bobabili. Abazi ukuthi bayaphuma noma bayangena noma bazogcina behlukana. Sekuba nokuthi-ke shuthi bayahlukana. Ngesikhathi besenza isinqumo sokuthi umntwana uba kugogo ngapha, kwakuyini guys? Kwakuyi-private matter. Njengoba futhi lesi sinqumo senzeke ngokuthi bona bobabili empilweni bebengezukwazi ukuthi omunye mhlawumbe aphume e-university abuye azobheka umntwana, omunye mhlawumbe aphume kade eyofunda ibhola abuye azobheka umntwana, abahlali futhi ndawonye. Lana kwi-environment ezoba ngcono kwingane yile enogogo nomkhulu. Uma-ke laba sebefike kwi-decision yokuthi mhlambe asihambisani ngey'nkulumo nangamaphupho esiwafisayo, iy'ndlela zethu ziyehlukana. Musani-ke ukufika ku-comment section ugogo nimenze ngathi kukhona into ethile eniyibonile. Yenzeka kanjani-ke leyo nto sithandwa sami? Yenzeka uma usufika ukuthi wena into engiyifunayo nje ukuthi uvuye ahambe yolanda umntwana wakhe, akahambe olanda umntwana. Ake siyishiye ibe yomndeni sithandwa. Ake siyishiye ibe yomndeni. Ngoba manje uma sizothi ngifuna yolanda umntwana, uyabo? Mhlampe ngididwa isiZulu ngifunda i-comment kungasikho ukuthi siyakhuluma ukuze ngazi ukuthi ukusho kumuphi umqondo lokho. Because ukuthi nje akahambe uyothatha umntwana wakhe, akahambe olanda umntwana wakhe. Noma i-social media ne-TV ingavezi yonke impilo ney'nyanga ziphelele onyakeni, kodwa ngibona ingane ukuthi beyihleli kahle nogogo. Asishiye kube yi-private matter sithandwa. Nokubonga-ke kuhle. Ngapha kithi sibancane siyazenza lezi zinto kugcine sokuba khona abantwana uthola ukuthi uyaqhubeka use-university ingane ishiyeke ekhaya. Kodwa mase kufika isikhathi sokuthi usuyakwazi ukuthi ungaba nendawo ingane ize kuwe, usuhlele ekhaya, usunesikhathi sokuthi-ke ingane uzokwazi ukuyigona.
Yenza iqiniso. Ngoba abazali bengane ubani? Usis V, sengithi usis V, uVuyo noSibindi. Kodwa umntana ufike labo babili besafuna amathuba empilweni. Bengakabi nayo indawo yokuthi sizoba ndawonye njengabazali bengane siyikhulise ngaphansi kwethu sobabili. Wafika ugogo as a solution. Ulesi yenzekile. Thina-ke ngoba sibadala phela siyahleba guys, nganitshela ukuthi angithi sihleba kancane ekuhlebeni kwethu mase siphinde futhi siyahlela ngoba sinawo amandla okuhlela. Sekuyi-private matter-ke sithanda. Hhayi ukuthi ngicisha umoya wakho wokuba concern or umoya wakho wokuba caring, kodwa ibukusise ngeso lokuba mdala manje ngoba abazali bazohlangana. Ngisho bangahlangana singekho, mangithi singekho ikhamera leyo ukuthi kufanele izize ku-TV show, futhi bekhethe isinqumo esinjani esihle. Noma futhi emthatha umntwana angabi sekuvela ngathi ku-social media kuwona wonke amaphethu akathathe ingane as if kune-ill treatment esiyakhayo ngama-comments ethu. Angisekho-ke kubantwana laba bakaMseleku, sengithi-ke manje ngoba nathi abanye bethu njengoba sihlangana la ku-social media ninazi iy'ngane ey'khulile gcine sebekhona isimo esikanje. Ukubonga kubalulekile mzali, ungambukeli phansi ugogo ngoba ugogo ufike enze njani, eba i-solution la kudingeka khona i-solution. Ungabe usuwenza ngathi angazi khona kodwa into enayo ke bosisi bethu engeyinhle engase nje singakhuzana, uyabo. Ungabe usuba umuntu ongathi ingane ihluphekile ngoba bengingekho. Sisuke lento yaka-family planning sangayibizwa kahle, sacabanga ukuthi iqondene neklinikhi, kanti iqondene nathi ukuthi ngikuphi ngokwempilo, ngiredi yini. Thina sasuke sathi sesilidlile i-fruit, kanti masulidla kakhulu i-fruit kuze elinye i-fruit. Mase sekuthinteka obani? Abazali abawogogo. Mase sibuyela-ke kogogo asibe nakho ukubonga. Uma sesinani? Sesinamandla ukuthi manje ingane ngiyakwazi ukuhlala nayo. Sengithola umsebenzi ongcono, nendawo yokuhlala enginayo ingcono, le ndawo ekuyo iphephile, i-right ukuthi umntwana engakhula ngaphansi kwayo. Ingathi ngaba njalo. Manje mawusufika nokuthi akamlanda umntwana wakhe. Ngiwuvuyo nje uhloniphekile ugogo wabantwana. Siyambona futhi cha angaze ngimbuke unyaka wonke, kodwa nje angiboni ukuthi engenza okuthile okungalungile enganini. Bese sithi sibuka iy'thombe sithi awu sekuyila sibhoni yakhe le. Mase ijika izinto khona iphathi okufanele ukuthi asisangeni-ke kuyona. Yilesi i-private matter. Angicabangi-ke nani mina iy'thando zami ngiyanithanda kakhulu, kodwa mase nitsheka hhayi asibizaneni phela ngoba sonke sifisani okuhle. Asingoni-ke thina ngoba sino-social media senza ukuthi sikhulume kakhulu kuze kube ngathi khona esesikuzwile kanti asizwanga lutho. Angithi anginawo amanga guys, angikhuluma iphutha. Singakhulumi ngathi khona esesikuzwile. Akathathe umntwana, akalanda umntwana. Nangesikhathi sekufika i-meeting besiy'tshela ukuthi hhayi vele ngoba isifaka abazali isifuna khona ukuthi hhayi okunje nokunje sikulungisa kanje. Bewacishe-ke futhi amakhamera ngoba ngempela i-drama siyayithanda, kodwa futhi ezinye izinto sinakho ukuqonda ukuthi indaba yomndeni. Bengifuna ukunitshela lokho ukuthi-ke indaba yomndeni-ke efana nale efaka iy'ngane. Why? Uhleli lapho uyakhomenta ngendlela othanda ngayo, kodwa nawe uwugogo. Uhleli lapho uyakhomenta ngendlela othanda nayo, nawe uwumzali. Lezi zimo ezinjani nani niyabhekana nazo. Angazi-ke noma sengikhuluma kakhulu guys, kodwa bengiwukhuza nje lo mkhuba ngoba mase kugcwele emaphethini amaningi ukuthi akenze nje
as if kune-information esiyiputshukile eveza okuthile. Uyabo? Hhayi, asiphumeni-ke guys, noma nginganilawuli kodwa kule channel bengicela siphume lapho. Lokuthi yabo, indlela enibeka ngayo, ngoba nami angiyazi manizoyibeka ngalolo hlobo, isuke ivele iyi-comment engayiboni ukuthi iphushwe yini, usuyibeka ngokuthi akamthathe into nje okufanele ayenze, yabo. Ngoba akuveli konke njengoba kunjalo. Lena-ke asiyithathe njenge-private matter. Ngiyabonga kakhulu-ke. Ningilungise bakithi ningilungise kwizinto engazibeki kahle. Angithandi nami ukuduka kakhulu. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.